Thandi siyajabula kakhulu siyazi ukuthi uyintombazana ekhuthele, intombazana esiwine indondo eziningi, uyintombazana ekhuthele esemabhizinisini futhi uthanda kakhulu into ene challenge nje phakathi. Yabona nje into enenselelo ungena uthi khakha. Ngicabanga ukuthi yona into ejabulisa mina neyenza ngithi yabona ke le ngishayela izandla kakhulu. Thandi ukhulele eMoyi River endaweni yasemakhaya. Nawo makhelwane ngale kwentaba. Batshele emakhaya ukuthi kuphina indawo ngifuna beze ukuthi wena ngempela lo. Emidress, eplazini ekuthiwa isemidress, ngasekhaya ekuthiwa isedodotsi. Eplaza Dodotsi. Yes, isedodotsi. Balalele nje futhi omama basemakhaya ngoba phela bayajabula, bayakikiza njengamanje. Isemakhaya lapha ya. Isemakhaya emaplazini angempela. Umkhulu waye umfundisi waseDashi. So wabekwa ke isonto lapha ya ukuthi akahamba yosungula isonto kule ndawo ngoba kwakhe ngekho sonto. So sagcina sihlala kanjalo ke boss ngathi sasibuza ukuthi wemkhulu ngempela nayithola kanjani indawo semakhaya kangaka. Kanti Ngxongo Dodotsi. Yes. Ala ngqondo iqiniso. Dodotsi. So usuvela usushilo ukhulele ekhaya elinesisekelo sokholo. Yes, ekhaya lesekelo sokholo ngapho nje ngosande school yayingekho nje into ukuthi akiwe esontweni kuyazosha ngesonto nje kube esontweni umkhulu umfundisi usupportwa kakhulu ugogo. So into okukhuthala sayibona kakhulu kuMazungu, ugogo uMazungu ngoba wayemsupporta kakhulu umkhulu and uyena nowenza ukuthi i-ministry kaMkhulu inyuke support kaMazungu. Ngesupport kagogo ekhaya. Wayitshala lento umkhulu kunina lenhlasi yokuthi awukwazi ukuphila uyintombazana ungancikile kuKristu. Sakhula ngayo sayinyemelele leyo ngoba sasazi kahle ukuthi enana if ukuthi uvuke ekseni awuthandazi ekhaya uyazi emakhaya mamzanele ukuthi kunendlu nje engenkulu kakhulu akho kwasilingi. So into eyenzeka ngale kamereni lomkhulu nogogo uyayizwa. So njalo ngo5 babethandaza. Wonke umuntu ufuneka avuke ke athandaze ke manje njalo ngo5. So uyazi ukuthi mongaqalanga usuku lwakho ngomthandazo uthembeni. Uthembeni ngempela. Yini ikhumbula ngomkhulu? Watshalana umkhulu kwethu. Ngaphandle kwenkolo mamzanele umkhulu ayitshala kakhulu kuthina sonke njengabantwana abazukulu bakhe. Esibili ayitshala kakhulu into yokubeka imali. Sakhula mamzanele umama wayewuthisha. So manje ekhaya nje isekhaya lothisha. So mangabe ke mhlawumbe sayiphelile imali sebeyofuna imali ke kubaba wabo beyotsheleka imali. Umkhulu ke use hayi iyabekwa imali. So it was not directed to us. Kodwa yabona ukhula uyizwa leyo nto ukuthi imali iyabekwa. Ingakho namhlanje ngihlale ngisho kubantu besifazana ukuthi asingayibhubhudle yonke mamzanele. Sibhubhudle ngapha sibeke ngapha ngoba ikona ukuzosikhulisa njengesizwe semnyama. Nkosi yami ngiyamthanda kakhulu umkhulu. Yabona lento ayitshala kuwena ngiyithanda kakhulu. Ibaluleke ngendlela eyisimanga ukuthi imali iyabekwa. Wakhula ngentombi ufunda endaweni yasemakhaya. Lalithini iphupho ngalesa sikhathi? Ayikhona nje into yokuthi ngelinye ilanga ngiyoke ngibe yinto enkulu eyohamba umhlaba wonke futhi ngicelebrate nje umhlaba wonke. Mamzanele i-inspiration uyazi sasiyithola thina emakhaya kwaba ukubuka nina kuma magazine uvule ubona mamzanele akasemuhle kusemuthi kaze ngiqalela ukufana naye Most one day. Yeah. So iyona inspiration kakhulu engangiyithola because ekhaya kwakufunda uyibona. So njalo makuphela inyanga kuzobuka nebona kulalela ukhozi ke emakhaya akukho kunye kulalelwayo. So manje iyona inspiration njengoba ukuthi ngifuna uba usisomuhle usisophumelele kodwa ukuthi kanjani ngoba i-information ayikho kahle emakhaya ngangingazi ukuthi kuzoba kanjani lokho. Uyazi khona la ngihleke khona ngifunda ngawe kuthiwa uthina nithi manihamba nesikole nize eThekwini. Yeah. Sasihamba lesikole ngisho abantwana kuyaletha kuzoliwa eThekwini futhi kuzobhuku. Nizojabula nibuke ungazi singelinye ilanga uyozufika eThekwini futhi kube nendawo. Mamzanele ukuthi yimo sehost abanye abantwana basemakhaya ngibavulela iminyango ngangingazi ukuthi kuyoba njengelinye ilanga and uJehova kuphela mamzanele akukho kunye. Kafushane nje uma ngabe ukhula ufunde kuziphi indawo ngaphambi kokuthi uziye enyuvesi? Ngifunde khona emakhaya. Ekhaya kwakuyisikole ke. Okay, so uMazungu ke mamzanele mangabe esupport umkhulu ugogo. La emakhaya abantu abakwazi ukufunda kule community asemakhaya. Aqale ke isikole santambama sabantu abadala ukuthi abakwazi ukufunda iBhayibheli neculo.
sakhula ke lesikole sasa recognize so ekhaya nje ekhaya khona i-primary school khona la egcikeni ngoba abelungu babengafuni ukuthi abantu bafunde so abelungu bathi asizunika iplaza lokwakha isikole wathi umkhulu sokwakhiwa la egcikeni la kwami so ekhaya nje at the back ngasemuva kukhona isikole so ngakhula ke ngeBedspread Primary School umami ke wayezama ukushintsha udepartment wathi aku recognize ugogo sishintshe isikole sibizwe ngomazungu kodwa ke kusakwe process ke konke lokho so ke ngaqala lapho ke ukufunda sasigcina ku standard 4 standard 5 sasuka ke sayohlala ezihlotsheni ngakhula nje ngihlala ezihlotsheni mamzane lento yokuthi ingane ikhuliswe eCommunity ngiyibone kumina ingakho ekhaya lami manje kwami kungesikhaya lami nezingane zami kuphela ikhaya lami nezingane eziningi ngoba nami ngakhuliswa umphakathi ngahlala ehlobeni safunda emaplazini ngaze ngaqeda umatric wami eBergville ke manje ngaqeda eBergville ngase ngamuva ke ngaze eThekwini mawumuva uze eThekwini uphila emakhaya ubani okhokha imali yesikole usuya evarsity manje abazali iphakethe labazali noma mhlambe wathola inhlanhla yemfundaze mamzalele uncane ke uma wami simbiza ngoncane so ngangazi ukuthi sikhuliswa uncane kuphela lomkhulu la ekhaya kukwachonco ke njalo eMoy River kwamkhulu Mathabethe ubaba wami kodwa nje uma wami wakachonco so ngiyazi ukuthi usashona kubaba ngasekho ke sicelele noma kuphela imina noPinki usisi wami so siyazi ukuthi hayibo yazi la ekhaya phela ayikho imali eningi kakhulu ukuthi siyongena euniversity kodwa futhi mamzanelo engangikwazi kahle ekhanda lami ukuthi angizuhlala la ekhaya so sacela ke ekhaya ukuthi no sicela imali registration uPinki vele wayesela usisi wami esela eThekwini imali registration evarsity sobona ngaphakathi mase singelele ukuthi kwenzekalani ngafundiswa uNasFAS nje mina ngangena evarsity ngafundiswa uNasFAS then uma wami ke waye cover zonke ezinye indleko zokuhlala nokudla nani kodwa nje ngafunda ngoNasFAS ngiqala ukufunda eDUT ngifuna sigijime sidlule iDUT ufunda waqala ukusebenza ngoba la ngiyakhona nawe ila ekutheni njengamanje izinto ozenzayo kodwa ngifuna ukuthi waqala ukusebenza uma wenza engineering uyithathe phela intshisekelo yokufunda kuqala engineering nokuphuma kuyothola umsebenzi kulomkhakha we-engineering mamzanele engangikwazi ukuthi sathi masikhule esikoleni kuthiwa mawufuna manjiniyela noma ufuna uba udokotela funeka uhlakaniphe funa ube ne-maths and science angithi manje inselelo ke into yami ngathi mina ke loyo ke inselelo yami ke leyo ke so ngangingazi nokuthi usuku lomuntu owenza engineer lunjani ngangingazi because sisemakhaya we are not exposed to information kodwa ngathi nje ngifuna ukuba unjiniyela ngizobunjiniyela yebo nokuthi ke kwakuthiwa nje nalabakho imali enkulu ngathi we le mali ngiyovusa ngayo ekhaya ke manje ngiyongena ke lapha ekube engineer so ngangena kanjalo ke kwi-engineering sasibaningi ke nkathi siqala into ebhlungu ngempela kwizinto eze-technical niqala no-100 nifundela ehole enkulu kodwa noqeda seno-30 ngendlela okufuneka abantu abayimiselayo ngakhona kuyenzeka uma ngabe uyimisela waphuma evarsity wasuyoqala ukusebenza wangena einkampanini ezinkulu kulomkhakha waka-engineering usebenza isikhathi esingakanani futhi iziphi izinto kade uzenza mamzanele angizange ngize ngofuna umsebenzi oqala ngabe ngiqamba amanga angizange ngize ngibhale iCV ngihambise ngiyofuna umsebenzi uma ngabe umuntu oyimisela emhlabeni amanye amathuba ayayivulekela ngekhathi zethu sinkathi sase university kwakuza ama companies aze athi sicela abafundi abazoza bazokwenza abazothola experience so ngangena kanjalo ke ngakhethwa ke usugar company kuqala ngayongena khona ngenza in service training yami ngingakaqedi no 3 months ngase ngangena ke ku engine ku petrol hayi ke ngaqedelela khona ke diploma yami ke lapho ke sengikwa engine nakhona ngoba nguwusisi oyimiselayo bathi asisakudedeli mawuqeda idiploma sesiyaqasha usebenza isikhathi esingakanani khona ngisebenze khona u16 years since ngiphuma esikoleni ngize ngaphuma manje ngoba sengiqala ibusiness lami iminyaka eyi16 usebenza kule nkampani imboni kumbe izinto zonjiniyela sizazi kakhulu nabantu besilisa ababaningi noma sekungconywana manje kodwa ngikholwa ukuthi ungangifakazela ukuthi ababaningi kakhulu abantu besifazane abangena bathi shiqe kule mikhakha
kusanjalo namanje akakabi ngcono nhlobo manzanele akakabi ngcono nhlobo nje kwi-petroleum sector nje iyonke ngishabe kuthiwa ukwa-corporate noma kuthiwa usebusinessini sisambalwa kakhulu abantu besifazane nami ngifika nje mangabe ufika-ke uqala ube yi-technician bese kuyamuva-ke ngokusebenza kwakho nangokufunda kwakho ngoba phela asiyeke nokufunda ngithi uma uqeda uthola i-degree yokuqala uyaqhubeka so mangabe ngiqhubeka-ke ngifunda ngase ngangena-ke ngagcina sengunjiniyela-ke ogcwele and uma ngifika sasibabili kuphela kwi-department yonke yenkampani e-international sibabili kuphela ama-engineers ngani ngoba kusayile nto ukuthi engathi abantu besilisa abangenza izinto ezithize okuyinto kufanele sishintshe mamzanele abantwana bethu akufuneki bathole izimo esidlule kuzona kodwa ke ngaba nenhlanhla yokuthi ngoba ngiyayimisela ngiyafunda kwabalula ukuthi ngiclimbe ladder to leadership. Ngifuna sithi kudayisa kancane masibuya ngifuna siyijike lento ngifuna mhla ushintsha impilo yakho wenza isinqumo esikhulu sokuthi ngiyaphuma manje emsebenzini ngale kwentaba ikhona into engilindile ngifuna uxoxela abalaleli ukuthi uyishintshe kanjani impilo yakho futhi kwenzekani njengamanje phambi kokuthi ngikhulume ngokuqala kwakho ibhizinisi ngitshela ngokuba udokotela ngoba abanye bethu siyanqaka Nkosi yami siphiwe sijabule wena uhlala edeskini ngikubona uhamba uyokwenza iMBA asiqale lapho udecidile ukuthi ngaye evarsity ngakuthola kodwa kwanele sengifuna ukungena ebusinessini angifuna ukungena ngingazi wasuyofunda tshela abalaleli ngeMBA musubatshela ngePhD asehlisana umoya nje bazalwane especially abantu besifazana abakholwayo asiphindele nje edeskini ngishaba ukuthi uneminyaka emingaki phindela edeskini uyofunda so mangabe sengibona ke namamzaleli sisengiphethe ke lana yabo inkampani enkulu ngiphethe balekile phela ukuthi ngempela mase abantu besifazane siphathe ngokuzimisela uzoyimisela kanjani ke ungenalo ulwazi olwanele ingakho ke ngathi hayi angibuyele senginayo i-postgrad degree ake ngiqhubeke ngenza i-masters ke manje ngaregister ke MBA yami UKZN and futhi into injongo yami enkulu yokuregister i-MBA kwakukuthi ke sengifuna ukuphuma ngenza ibusiness uyabona so now kubalekile ukuthi ngasigabanzi ke manje ngento ze business management ngoba phela mina ngi-technical ngithi ngu-engineer so angixubeke manje ne-business management ingakho ke ngayiregister ke ngo-2017 aqale ke ngayifunda ngangayimiselanga ke nokuthi ngifuna ukuphasa kakhulu nje ngifuna ukuphasa nje ngidlule ngenze iMBA kodwa ke ku semester 1 ngavele ngaphuma phambili A bodwa ngathi hayibo kanti ngisanayo lento angiyimiseleke manje ingakho ke ngayiphasa ngo-cum laude into engangayazi ke mamzaleli ukuthi uma uphasa ngo-cum laude kukhona i-society okuthiwa i-Golden Key Society la zonke i-student eziphasa ngo-A zingena khona lapho kama-universities ke asuke senifuna wonke ke manje ke ne-UKZN ke yathi asikudedeli uzoregister la ekhaya ke manje i-doctorate wenze i-PhD yakho and awuzuyikhokhela angikhokhanga ngisho isenti mamzanele okubalekile ukuthi uma ngabe uyimisela wenza into ngenhliziyo yakho yonke nange-passion izinto eziningi they fall into place. Uyazi ngithandani wena ngithanda isibindi usunomndeni sitshela ngomkhwenyana nabantwana. Hey, kwijeni yami yokukhula lana ko petrol ngitholeke ke uswahlake lensizwa kaNgxongo ke. Ucwehla kade yoshova nje abashova ekseni ngiqeda ukumlanda ngambeke elento zeni. Ibona laba sivimba indlela. Hayi ke siphune sesishadileke nocwehla sesibusisiwe nje sinengane ezintathu uJehova usibusise kakhulu. Kodwa ngibona ngesikhathi ubhala iMBA engathi khona isaseswini. Ngiregister nje MBA ngo-6 months ngiqhuntsula isisu singaka ngo-6 months pregnant ulast born ngiphasa ngikhulelwe ngikhumbula ngiyodeliver esibhedlela lapha eSt Augustine ngithi kumyeni wami ngakusasa ngicela ngiphathe laptop yami ngoba manje ufuna submit wathi hayi uyobelethe esibhedlela ngiyisho lento ngoba ngikhuthaza osekhaya othi ayi mina ngibhizi nginabantwana engikhulelwe angikwazi ukwenza lokho phinda Thandi uyesibhedlela angisho ukuthi kuhle ukuhamba nama laptop kodwa ngiyazibona nami lapho uyobeletha esibhedlela uthi umyena akeze ne laptop mamzanele into efuna siyazi njengabantu besifazana ukuthi ukukhulelwa akusi disability akona Funeka akukhona ukugula funeka uenjoye uqhubeke nempilo yakho ukhulelwe unjalo futhi ke izingane ziyakuzwa nalokho ziseseswini ziyabona ukuthi okay umama uyatabalasa ziyakwazi ukuthi ziphinde nazo ziphumelele mangabe seyiphumile ngaphandle
waphasa kunjalo ke ngaphasa kunjalo ngamanye amazwi ngonyaka olandelayo uma uqhubeka uyajaxilisha manje ubamba izingane ubamba umuzi unkosikazi umyeni uyaqala nebhizinisi futhi manje Mama Zanele ngibusisiwe ke ngokuthi nginomyeni ongisupportayo siyasupportana nje lapha endlini siya understand ukuthi une vision yakho nami ngine vision yami funeka sisupportane ukuze sikhulise lo mndeni so uyangisupporta kakhulu kwi vision yami yamabhizinisi kwi vision yami yesikole waye khona engilethela sasilala esikoleni asilethela isapha esikoleni nabangani bami asilethela itiye he was there throughout the journey yeah what decide ke wathatha lesi sinqumo esikhulu sokuthi ngiyaphuma manje ngiyoqala ibusiness lami umncane uthi uyoqala ibusiness futhi uyongena kwimboni kapetrol ufuna ukuba nelakho igarage elithi wena nginesiqiniseko sokuthi bakhona abathi hayi suyagagamela ke manje ntombi yaseMoyo River emaplazini engathi uyagagamela tshela mina izinto ezazi kwehlisa kancane nezinto ezazi kwenza uthi kodwa kuyokwenzeka Mama Zanele okokuqala ukugagamela engangikuzwa kwakungaphakathi lento ekuthiwa i-imposter syndrome uthi mina bani ingane semakhaya oni garage kanjani so nganginako lokho engifisa kakhulu ukudlulisa kubalaleli ukuthi ngisho ngabe kuthunako lokho kungakwenza ukuthi ungafezekisi iphupho lakho nganginako lokho ukuthi hey mina bani kodwa ngaqhubeka nokuthi ngiqoqe wonke ama requirements afunekayo ngoba maningi kakhulu ama requirements afunekayo kulomkhakha wethu waka petrol ngiqoqa wonke ke lo ngiyafunda ngabe MBA ukuyicijisa ukuze mase ngiphume sengihluzile ukuthi ngikwazi ukuphatha abantu okwesibili ngiyasave imali ukuze ngikwazi ukuthi ngoba phela enye requirement enkulu engapho ukuthi ufune kube bayibiza nge-unencumbered cash bafuna nje ukubona isiquka nje semali ehlele ebank yakho ukuze bakwazi ukunikeza le business ngamanye amazwi mebezokunika leli business akufanele wena musuthi uhulumeni ngisho bekuthiwa bakhona abakusiza ngakho anginalutho mina esandleni akufanele Mama Zanele ingakho kufuneka uma ngabe sisasebenza sibeke imali sibekele ukuthi uma ngabe usufuna ukuphuma uqala legacy ye generation yabantwana bakho ukwazi ukufika nento esandleni ngendlela okustructured ngakhona manje la eSouth Africa ebusinessini kufanele kube nemali ukuze wenze imali so kufanele ukwazi ukuthi ufike na something ukuze ukwazi ukuthi ungene kuma business especially la ama key economic businesses wayiqala ibusiness wangena waba negarage eThekwini sangena thina sazofaka upetrol egarage lika Mathabethe ayi sisishaya izandla lapho siyancoma sishaya izandla uthola unjani lo mkhakha bese sikhulumile earlier on ukuthi kusabantu besilisa kakhulu ngikathi ngenze iMBA yami nje ngafocusa istudy sami sasifocuse khona emagarage i-transformation in terms of women ownership kwaku 4% kuphela owawona amagarage at the time ngo2018 akakashintshike kakhulu namanje so we sisebenza ke endaweni eyabantu besilisa mangifika lapha eMo Road Mama Zanele ngifika kune staff sabantu besilisa kuphela and abantu abadala ke niyazi apha eMo Road nje uhlala usizwa wobhuti abadala akade baba khona lapha yana so cabanga kube ngangekho ready uyafika kumuntu wesifazane le garage beliphethwa abelungu all this time uyafika umuntu wesifazane omncane uzosiphatha awazi wenzani bazoba ne-stress ke manje abasebenzi so kufanele ukuthi siyicijise sazi ukuthi abantu baphathwa kanjani ngoba phela abasebenzi balalele nje namanje kade bethi mami usikhonzile lapho khonzini balalele nje namanje kufanele wazi ukuthi ubaphatha kahle abasebenzi ngoba ibona abayi-face ye-business yakho mangabe ungekho uqasha abantu abangaki 54 abantu njengalesi sikhathi nje eningizimu Afrika kukhalwa ngokungabi khona kwemisebenzi uthi wena ucontribute ngabantu abawu54 abadlayo emakhaya imndeni ewu54 ekwazi ukudla emakhaya ngenxa yokuthi wena uvule amathuba omsebenzi yes Mama Zanele kubaleke kakhulu ukuthi uma ngabe sirana amabhizinisi sivule amathuba eminye emsebenzi ngoba unemployment rate high and iyaqhubeka iba high so kuthina ke uNkulunkulu asabeke khona ivision yokuthi siqhubha amabhizinisi funeka siphumelelise leyo vision ngoba it's not about us it's about all the other people esoba employer emabhizinisini ethu Ngethandi awuxoxela abantu ngezinto mhlamba abangayicabanga ukuthi
yini oyifundile ekubeni usomabhizinisi phela uhlale 16 years umsebenzi uqashiwe wasongena ngala ekubeni ibhizinisi sekuyelakho le business akasekho umuntu ozoceba kuyena akekho umuntu ozokushaya ungavuka ekseni akekho umuntu ozokushaya untshontshe imali yebhizinisi uyidla wena ufundeni ukuze utshele omunye umuntu wesifazane mhlambe oqalayo ukungena ebhizinisini lento yokuthi senguboss mamzanele asibeke eceleni ufune kube uboss osebenzayo uma ngabe uqale ungena ebhizinisini ufaka ama-hour angaphezulu kwama-hour obuwafaka emsebenzini usaqashiwe ngoba njengobusho ayisekho isalari ezothi qathatha kuphela kwenyanga ufuna uyikhande le salary manje awuyikhandeli wena kuphela uyikhandela bonke ama-employees akho wena uhola egcineni uma ngabe imali inganelanga wena ozongayithola isalary so kubalekile ukuthi mangabe uqala ibhizinisi wazi ukuthi ngizosebenza la angizuba uboss ukuthi sengivuka ngo10 ke manje ngoba sekuyibhizinisi lami uyavuka ekseni and you put more hours wenze sure ukuthi ama structures wonke are in place and enye into ebaleke kakhulu ke njengosomabhizinisi especially yasebeqasha mamzanele balekile sikhulekele ibhizinisi lakho singakwenza konke sisebenze konke kodwa ugcobo nje likaNkuluNkulu ukuthi uNkulunkulu uyakubona ukuthi uyakhuleka usahleli kuyena usukile kuyena kuyajabulisa inhliziyo kaNkuluNkulu avule eminye iminyango so kubalekile njengosomabhizinisi ukuthi silikhulekele ibhizinisi lethu sibakhulekele abaphathi abantu abaphethe amabhizinisi ethu singekho sinamabhizinisi amaningi asikho kuwo wonke ngaso sonke isikhathi kukhona abantu abasiphathele baleke sibakhulekele bona nemndeni yabo ngoba uma bephuma emndenini enoxolo nokuthula bazofafaza emabhizinisini ethu amabhizinisi akhule so kubaleke kakhulu njengosomabhizinisi ukuthi you put extra hours in your business and uyalikhulekela ibhizinisi lakho and ke awumi ngokuthi ngibheke lokhu kuphela uyabhekana ngaphandle ukuthi kupho kunye engakwenza njengomuntu wesifazane ngoba phela thina sabusiswa ngokwazi multitask so khuluma ngokudiversify ke manje ukuthi uthi wena njengoba unegarage kodwa uthi angigcini la ekubeni negarage kuphela ngizama ukwenza nezinye izinto leyo ukuthi one uthi aselikhulekela ibhizinisi ngaphandle nje kokulikhulekela ukuthi uNkulunkulu uyathokoza ngaloko kodwa mawusemabhizinisi ayi ikhona lemzuzu la ungenazo khona izimpendulo yazi imfundo yakho uyithathe uyibekela uthi ngayifundela lento mina 2 uthi nginesipiliyoni mina lento kodwa ungahlangani 1+1 ungahlangani uyibuza ukuthi kwenzekeni musu uyabona ukuthi hayi uyedwa kuphela umuntu ozoba nempendulo la uke wasithola leso simo mamzanele phela mina ngiphuma nje ngizongena ebhizinisini covid into ongazange kuze uyibhale ngisho kwi-business plan ongazange uyenze nakwi-risk assessment yebhizinisi opastel yonke lento oyifunde esikoleni ubona kahle ukuthi hayibo angizange akekho umuntu obazi ukuthi kovele kuvalwe i-country kuthiwa awusezuthelwa nalo petrol lapho ama-funding institution abakufundile bayifuna la imali yabo phela manje bafuna la imali yabo unabasebenzi mamzanele akufuneke baholile bahola every week ke abasebenzi basegarage futhi abakhathazekile uyabona wenze njalo babona bathi siqashiwe yebo hayi ke utabalase mamzanele ke udlule ama-flats ebhizinisini hawu sekunama flats ke manje iviki lonke ke mamzanele into yegarage ke once igarage lavalwa 2 hours la ngasebenza kuvuleka umgodi omkhulu ngoba i-structured into ye-franchise yabo mhlawumbe singaphinde sikhulume nge-franchise ngesinye isikhathi into ye-franchise structured nje iyazi ukuthi okay i-income yakho izoba ngaka depending ukuthi ibhizinisi ulirana kanjani nama expenses akho azoba kangaka so manje mangabe ingeze uba khona leya income vele kuvule kumgodi ongazi ukuthi ama expenses zowakhava kanjani kodwa ke into engihlale ngisho ukuthi we fail forward sifela siyaphambili awufeli ubheke emuva ngoba mamzanele ngiyazi ukuthi lokho engikwenzayo akusi responsibility ephathiswe mina not for mina baningi abanye abantu ababukele ukuthi hawu kuyangeneka kuyenzeka manje mangabe sesifeyila ke thina uNkulunkulu asesingenisile sizobulala amaphupho abantu besifazane abaningi kakhulu ababukele kuthina wasuyacabanga ngesikhathi seCovid ukuthi abanye bathi babona icrisis uyabona ngesikhathi sifunda imarketing nePR kwakuthiwa never waste a crisis kwakusho njalo ngiyalikhumbula lelo sentence nje uprofessor wethu wengeve elithanda ngamanye amazwi ngesikhathi abantu bebona inhlekelele
wena bona amathuba kwakushiwo njalo wenze njalo wena uthe uma ubona iCovid sathi sikhala abantu bethwala izandla ekhanda behlele emakhaya bedilizwa abanye bephelelwa imisebenzi wena wabona ithuba lokuqala enye into eceleni ngabona ithuba lokuqala enye into ngase ngaqala ke neThandi's Kitchen khona iThandi's Kitchen elapha ku 297 Battle Road eMbilo nakhona mamzanele phela mangabe umuntu wesifazana ufuna uqala ibusiness funeka ubheke ukuthi yini eyinkinga kulomphakathi abangaba willing ukuthi bayikhokhele so ngiyabona ke lapha eMbilo ukuthi hayi into engekho iplate mawufuna iplate nje lapha eMbilo nojeqe nedombolo nosu funeka uzuye ngaseBria emarket ayikho la eMbilo kanti la eMbilo khona osisa abasebenzayo abangenisina isikhathi sokwenza ujeqe kodwa bayafuna ukuthi baphakele abayeni babo so ngaqala ke ikhishi kanjalo ke nakhona uqalela ukuthini ukuthi ukuze ukwazi ukuthi uqasha abanye abantu okokuqala nokuthi ke usolve iproblem yalana ukuze ukwazi ube neincome and income yonke yasekhishini mamzaleli iyayiya kuphi kuma savings and investment ngoba imali ifuneka siyibeke bazalwane singakhohlwa nje lokuthi imali ayidliwa yonke hayi inkosi yami uyazi ngiyayithanda le oyishoyo yokuloku ugcizelelile ukuthi imali kumele ibekwe ngiyakuthanda kakhulu lokho futhi ngiyakuthanda naloko kushoyo ukuthi imali ubuthi muyithola ngala ekhishini yona uyoyisave yona uyoyibeka uyoyifihla ingadliwa yonke ngesikhathi esodwa ngaphela mase khona ama crisis angithi la ususizakala khona ukuthi at least kukhona okubekile okwazi ukuthi kuguide inyanga noma inyanga ezimbili uzokwazi ukuthi uphumelele kanti mangabe uzovela uyidle yonke ngoba ubona iningi ebusinessini mamzanele imali yebusiness akusimali yakho hlobo imali yase garage namanye amabhizinisi eyamabhizinisi bese ngiyathatha ke mina umkholo wami lapho ngisho kumkholo wami khona okunye ngisakubeka ukuze ngikwazi ukuthi uma ngabe kufike enye icrisis ebesingayazi siyicountry kube ukuthi unako okuncanyana ukuyisamba sizobalalela abalaleli bethu kodwa ngifuna ukugcizelela khona le ngiyithandile oyishoyo yokuthi wabheka isidingo sasendaweni ngoba i-entrepreneur yenze njalo usomabhizinisi uqala buke ukuthi yini engekho la ngoba usomabhizinisi i-entrepreneur isolve izinkinga awuvesana uliqala nje business usuku solve inkinga so wena wasolve inkinga yokuthi khona into engekho la wasuthi uzoyiprovide esasihlalela nje umanqoba ama voice note sizolalela ama voice note abalaleli bethu abafisa ukusho okuthile kwena ngikholwa ukuthi kuningi abakufundayo emakhaya ubusuhlonishwa ngibone uhlonishwa ngezindondo ezinkulu khona leyana okwakuthiwa iNetbank womandla ngikubone uthola nenye futhi khona la ekhaya nesebenza ngiyibonile tshela mina ukuhlonishwa ngalezi zindondo kusho ukuthini kwena kuyangikhuthaza kakhulu kunginikeza omunye upetrol ngaphakathi kimi ukuthi qhubeka kunginikeza intshisekelo mamzanele and ngihlale ngisho ukuthi zonke indondo engiyitholile ngiyengivele ngithola iphone call ukuthi hayibo khona abantu ababonayo abagqugquzelekayo ngempilo yakho abafisayo ukuthi uthole le ndondo le angikaze ngeze ngibhale ihlale phansi ngibhale ngisubmit ngithi ngicela ukuthola indondo kuzo zonke indondo kuso ukhona umuntu obonayo ukuthi hayibo ekuyelinye iphuze ngihlale ngili encourage ngiligqugquzela kakhulu thina abantu besifazana ukuthi asiwa mention amagama ethu kuma boardroom mamzanele mangabe ngihleli kwi boardroom ngibona ukuthi hayibo khona iPR edingekayo la angikwazi ukumfonela mamzanele ngithi mamzanele nayi lithuba lomsebenzi ngoba sizokhula kanjalo njengabantu besifazane so uma ngabe ngithola lezi indondo ke ngathola ngisho enye eDubai yaka oil and gas women in oil and gas nakhona ngingazi nokwazi and ngathi kumnyeni wami ke ummeli ngithe awubheke lento mhlawumbe scam lento uyazazi scam njengamanje mamzanele hayi wayibheka wathi no this is big asihambe nje sahamba sayakhona ngaphandle kwalokho eDubai ngibone uya eItaly uyokhuluma bekwenziwani eItaly eItaly istudy sami lesi se transformation in the petroleum sector sakhethwa ke satomulwa ngoba phela ngithi ngiphasa kahle lesikoleni kwathiwa awuze kwi conference international conference ukuzopresenta ngale study sakho so ngihamba ke nje ngiyopresenta istudy sami se MBA eItaly uyazi ngifuna ukubuzani uma ngabe sesibuya ngifuna ukubuza ukuthi igalelo lakho lokusiza abasafufusa ukhale ngokuthi
abantu besifazane abawonjiniyela abancane uyafisa ukuthi bande waphinda wakhala ukuthi kulomkhakha wakho wo petrol njengoba une garage nje anibaningi njengabantu besifazane ngizofuna ukukubuza ukuthi yini oyenzayo ukuzolandelayo akwazi ukubamba ngithi singababelethisi olulandelayo kufanele asizo evange yabantu esikwazi ukuthi sibathole nangu sisi ethusebenza umsebenzi wasemakhishini uthi kodwa unentshisekelo sithandwa sami ngiyafuna manje uphinde ungithinte ngiyayithanda le yakho le ethi ngisebenza umsebenzi wasemakhishini kodwa sengiqale ngathola ilicense khona leli business engifuna ukuliqala ngifuna umkhuthazo sisi futhi ubuye athi sengimdala ngisazolunga yini ay akangikhuthazwa yimina umkhuthaze sisi kodwa into engiyithandayo kuyena mamzanele uthi noma sengimdala kodwa ngizoqhubeka ngizoqala ngelicense kusho ukuthi unayo iplan anayo ukuthi okay mase ngitholile le license ngifuna ukuqhubeka ngenze njani njengoba usho mamzanele ake simthole lo sisi lo sibonke angasizakala kanjani ngoba kade before sikhuluma uke wangibuza ukuthi ngibasiza kanjani abanye abantu besifazane ngine foundation ngemamzanele in fact foundation into eqale manje ngo2018 kodwa ukusiza abantu mamzanele njengomuntu wasemakhaya akusiyi choice kumina kwafanele nje ukuthi mangabe sengikwazi ukuthi ngingene kweminye iminyango ngikwazi ukubheka emuva ngivule eminye iminyango for abanye abantu ngize ngayiformalize ke ngoba sekukhona Hollywood Foundation oCebolothi Foundation abathi asisebenze ndawonye kodwa ke mafuna asebenze ndawonye ufune kuyiformalize so sinama program amaningi asiza abantu besifazane and especially abantu besifazane abakwe engineering maningi kakhulu ama programs now so ingakho nalo sisingithi ake simcathulise ngoba ngiyayithanda into ayishoyo ukuthi sengimdala kodwa ngiyafuna ukuqhubeka ngivule ibusiness omunye uyabuza ubhuti uthi ubalansisa kanjani ekhaya nasemsebenzini ngoba manje unamabhizinisi amaningi ukhuluma ngamabhizinisi aka engineering eka petrol usegarage uyapheka ngalana unendawo yokudla kanti futhi une foundation khona nabantwana khona nomkhwenyana uyenza kanjani yonke le nto mamzanele I think I strength esinaso njengabantu besifazane esokuthi siyakwazi ukumultitask siyakwazi ukwenza izinto eziningi ngesikhathi esisodwa kodwa ke okubalekile njengabantu besifazana ukuthi awukwazi ukwenza yonke into uwedwa yabona ngiyazi ukuthi mina ngigudi kuphi kokunye engakwazi uku-outsource ngiya-outsource ukuthi ngithola abantu abazongisiza kwezinye izinto ngizokwenza example mamzanele sibhizi siyaphithizela during the week lapha ekhaya siyasebenza angikwazi ke ukuthi ngithi ngizophinde ngiyiklinele lo muzi lo nginane engane eningi ngichazile ngazi nengane ezintathu so umuzi umkhulu ngako nezingane ezinqwaba angikwazi ukuthi ngizothi ke manje ngizophinde ngiklinele lo muzi lo ngiphinde ngiwashe ngiphinde ngayeni fune ngithole usisi ozongisiza kulolo hlangothi yebo funa ngithola usisi ozongisiza kulolo hlangothi ukuthi kuhlale kuclean la ekhaya kuhlale kwashiwe kuhlale yonke into i-right ukuze ngikwazi ukuthi mina nge-weekend ngikwazi ukufocusa ke manje emndenini wami uyabona sinama activities sebancane phela siyaphuma siyahamba nomyeni wami siyaphuma nezingane uyabona sokubaleke kakhulu ukuthi kokunye okungadingi wena personally kunikeze abanye abantu ngoba kuvula namathuba emsebenzi kwakona lokho bakwenzele ukuze wena ufocuse kokudinga wena ngqo ngithanda leyo ukuthi nibancane nisaphuma nomyeni ngilishayela izandla lelo ngiyalithanda lelo ngoba akukhwezelwe bakithi akube mnandi emshadweni angingathi ngoba sesemabhizinisini bese kuthiwa hayi kuyafadalala lokho kunye ngiyayithanda kakhulu leyo tshela mina ngesikhathi kuneluthengi kwatatshwa yini nase garage kwena ngomusa kaNkulunkulu mamzanele akuzange kutatshwa yazi basuka lapha phezulu eGlenwood Village sebeyiqedile eGlenwood Village badlula egarage badlula imob yonke inqwaba yabantu baya eDevonport bafike batapa omunye 2 hours baphinde babuya baye eBria badlula bayasikhomba ngoba mamzanele kodwa yazi angibabonga abangani bethu basuka bashiya imizi yabe emihle mamzanele bayokhempa nathi egarage iviki lonke bekhempe nathi egarage kodwa ke sasivumelene ke sisonke sikhempile ukuthi uma ngabe bayafika bayangena siyo manje eceleni benze konke abakuthandayo kodwa ke ngoJehova abangenanga siyambonga kakhulu uNkulunkulu emakhaya sikhuluma lana noDr Uthandi waKaNgxongo ongumphathi wegarage elikhona la eThekwini lika petrol kanti futhi ungudokotela ngokwemfundo une PhD kanti futhi uphinda abe nekhishi kanye nefoundation sasizosonga sisi ngifuna wethandi ukuthi uma bekuthiwa qala phansi impilo yakho yini izinto obuzoyishintsha
mamzanele oqala nje bengizoshintsha lento ye-imposter syndrome. I think ingenze kwathatha isikhathi eside. Asichaze le imposter kumuntu ongayi-understand ekhaya yilento yokuba nale mzuzu yokungazethembi yokuzibuza ukuthi mina bani uzubuke nabanye kube ngathi khona ongcono ongayenza kangcono lento kunami bese uyazenyeza wena. So lokho ngakhula nginakho kancane at the back of my mind, kodwa ke if ukuthi ngingashintsha manje ngangizoyi snap out of it quicker than I did ukuze ngikwazi ukuthi ngivule ngabe manje ngikude kakhulu kube angilalelanga for isikhathi eside. Kodwa ke ngiyambonga uJehova namanje kuko konke sengikuachievile ngoba I managed to snap out of it. So kumlalelo semakhaya ngithi asiyeke ukuzinyeza, yeka ukubheka isituation isimo sakho samanje bese ucabanga ukuthi izinto ngeke zizenzeke. Hlala kwisimo sakho samanje kodwa bhala phansi iplan yakho. Mamzanele ngiyayikholelwa lento ukuthi ivision ayibhalwe phansi ayingagcini ngokuhlala la, yibhale phansi ngisho ngayibeka edongeni ngoba lokho kuzokwenza ukuthi uqhuquzeleke ukuthi ngempela ngingakwazi ukuthi ngiwafezekise amaphupho ami. Uma ngabe kodwa omunye ethi sengiye ngazama ngahluleka kwangaphumeleleka, mutshele ukuthi ebhizinisini kuyawiwa kodwa kuyavuka. Siyawa sivuke kubhede kube kuhle ngakusasa kodwa awuhlali la uwe khona uyayithintitha bese ubheka phambili. Ubuke washo nje mamzanele kade siqala ukuthi uqala ibhizinisi ukusolve iproblem. Uma ngabe usolve iproblem ke akuzubalula, uzothi uyayisolve enye iproblem kanti abantu are not willing to pay for isolution ozanayo. So lokho kwenza ukuthini ukuthi ubone ukuthi okay kuhambeka kanjani kule solution yami kuhambeka kanjani, ukwazi ukuthi uvule umqondo ungenise ezinye izinto ezosiza le solution yakho ukuze ibe appealing kubantu. Mamzanele iphelile lento ukuthi lithi ngicela ningisupport ngoba ngumuntu wesifazane, ningisupport ngoba cha, isolution yakho abantu abakwazi ukuthi iba attract, bakwazi ukuthi bazoyikhokhela. So because usolve inkinga kodwa ubona ukuthi uma ngabe inkinga yakho abantu abayikhokheli ikuphi okunye ongakwenza ukuyenza ibe attractive ukuze abantu bakwazi ukuthi babe willing to pay for it. Ngikuzwa kahle ukuthi wena ufale uyenze lento ukuthi yenzeke abantu bakwazi ukuyikhokhela. Ikhona into mhlambe othi sayiphupho lakho, kungabe khona elinye igaraje sisazolibona livulwa noma usuwanele la ukhona? Luthi mamzanele akwanelwa uJehova usinikeze I-purpose sonke la emhlabeni and mamzanele ngikuthole njengoba ngikhula nase spiritually ukuthi kahle into ye journey yomuntu in life akusuko nje ukuthi ngiyavuka ekseni ngiyaphila. I-guidance evela kuJehova ukuthi wena impilo yakho ngifuna ukuthi ime kanje. So uma ngabe ke ngithi mina sekwanele ngabe ngiletha uJehova down. So kusazoba khona nje amanye amagaraje amaningi azovulwa, kusazoqashwa nje abantu abaningi, kusazoba kuhle nje mamzanele, sisazoba happy. Siqeda u10 years nomyeni wami isiye, sisazoba happy nje kusakhona abanye o10 years, kusazoba kuhle nje mamzanele ngoba kubalekile ukuthi izwi olikhiphayo ngomlomo wakho. Njoba ngithi kusazoba khona amanye amabhizinisi ngiyadala, uJehova usiphe iauthority yokudala ngomlomo. So siyadala njengamanje mamzanele. Ngoba ukuthi ngikudedele ngifuna ukwazi nangusisi esekhaya ukhuthazeke ngendlela eyisimangaliso namhlanje uthi Nkosi yami kanti kuyenzeka ukuthi umuntu nje wasemakhaya akwazi ukuba negaraji naye eliseThekwini. Ngiyafisa nje nami ungena kulomkhakha. Ikhona indlela yokuthi bakuxhume bezwe ukuthi kungenwa kanjani kule mkhakha? Yes mamzanele, I would encourage ukuthi enana osisi bangilandele ku social media spaces. Uthandi Princess Mathabethe Ngxongo yonke indawo, Facebook, Instagram and LinkedIn. Angikho ku Twitter mamzanele, my heart is too soft for all Twitter. So kodwa nje ngiyafisa bangilandele ngoba uthandi Princess Mathabethe Ngxongo yonke indawo ngoba angisumuntu we social media kodwa into engiyisho mamzanele ukuthi thina osisi abakholwa yabophumelele uma ngabe sizocasha ilight yethu singayikhiphi then abanye abantu bazobukela kuphi. Ingakho ke ngiactive ngishare ijourney yami ku social media so that nabanye abantu bathole inspiration ngoba sokukhanya kwezwe. Lalela ngifuna ugcine ngalelo ngoba siyavalelisa manje emakhaya njengoba siphuma
ngifuna usho ukuthi njengoba ngihlale ngiyimemezela lento ngithi thandaza usebenza ubuvila abubuyiseli umzalwane angagcini ngokunqaka izibusiso kuphela kodwa akavuka ayithindithi ahamba yosebenza. Yebo mamzanele. Awukwazi ukuthandaza bese uhlala phansi. Uthi uJehova akenze njani? Ngoba phela uJehova uzokwazi ukuthi akuncedise ngokuthi nawe uyasebenza. So kufanele ukuthandaze kuseni umzalwane, uphume kuseni unentshisekelo yokuphumelela, uhambe uyosebenza. uJehova uzokwazi ukuthi akuede lezinye izinto. Liyasho ke neBhayibheli lithi funa umbuso kaNkuluNkulu ukuze konke okunye kunezezeleleke. So njalo ekseni funa umbuso kaJehova, uphume uyosebenza, konke okunye will fall into place. Sisi Dokotela uThandi Mathabethe wakaNgxongo, kube injabulo kakhulu kuba nawe uNkulunkulu angibusisele wena, uNkulunkulu akugcine, uNkulunkulu akukhulise, siyoza sizobona amanye amagaraji mangabe sekhona. Siyabonga kakhulu sisi ngohambo olusikhuthaze kangaka. Kanti ke emakhaya njengoba ngiphuma nje angigcine ngokuthi ngithi kuwena ingabe uthwele kanzima uma uzama ukuthola ama loans ngoba ublacklistiwe. uDebt Clear SA anakusiza ukususa igama lakho lapho kanye nedebt review. SMS urescue ku 33351. Uyisa amandla akho nokuzimela kwezezimali, ulungise igama lakho. SMS urescue ka 33351. Nginguzanele wakambokazi, ngiyavalelisa namhlanje ngithi uJehova angigcinele nina kuze kube yisonto elizayo. Uzongena uNongcebo muva ekseni eShilo. Uhambo noNkulunkulu ngihleli la noThandi uDokotela uDr Thandi Mathabethe wakaNgxongo. Dokotela Nginibingelele bafethu kuzo zonke indawo la kuhambe kwafinyelela khona lo mbukiso lapho khona besibona umama uZanele ekhuluma nenye intokazi ichaza uhambo lwayo ukusuka lapho ekhulile khona emakhaya kwaze ekwafinyelela ekuthini isiwusomabhizinisi onegaraji and inxenxa nabanye besifazane ibakhuthaza ukuthi bangene emabhizinisini njengoba nayo yenza iveza nokuthi akuyi ngokuthi usuka kuphi nokuthi ukhulele kuphi kanjani njani nokuthi owesifazane noma owesilisa inegaraji. Uhambo layo lukhuthaze abantu abaningi ey'nkundleni zokuxhumana. Ngethemba lokuthi nawe kukukhuthazile, kepha ungakhohlwa ukusubscribe, ulike bese uyashare. Danke, siyabonga. Mina nawe asihlangane e-comment section.